Lesgeza indaba zo-1 KZN TV fundelo Samukelisoka Nqulunga ngikubingelele mbukeli asikubekele ihamba phambili osuku namhlanje. Idumele iMK inkantolo ivuna owakwa-IEC ithemba ngamathuba omsebenzi eRichards Bay kanti ingebhe ngawokudlwengula esikoleni esisenkandla. Inkantolo yamanje eMgungundlovu imtholoke engenacala umsawenkosi Mnikatho wasebenza ekhethweni langonyaka owedlule njengomphathi wezikhungo embali eMgungundlovu. Leli cala lalifakwe iqembu lomkhonto wesizwe kuyilona lavemba uMnikatho ihamba namabhokisi okuvotisa ngaphandle kokuphelezelwa amaphoyisa. Inkantolo ithalikho kuyicala kulokhu okwenziwa uMnikatho. Isitholo esingenalo icala esisebenzisa kwa-IEC ebesolwa iqembu lomkhonto wesizwe ngokuphula umthetho wezokhetho. Umsawenkosi Mnikatho useqiqe inkantolo isikhathi esilinganiswa kunyaka kusukela kafushane ngemuva kokhetho langonyaka owedlule lapho amalunga omkhonto wesizwe amvimba emsola ngokuhamba namabhokisi okuvotisa ngaphandle kokuphelezelwa ngamaphoyisa. Namuhla inkantolo yamanje eMgungundlovu imthole engenalo icala uMnikatho. The version of the accused and the evidence tendered in his case is reasonably possibly true when weighed against the evidence of the state, and therefore, that being so, the accused is therefore entitled to the benefit of the doubt, and he is found not guilty. Imantshi iveze ukuthi ofakazi bethule ubufakazi obungazange bushayisane bonke babekhuluma into eyodwa. Imantshi ithi umthetho uyavuma ukuba isebenzisa kwa-IEC singahamba ngokuphelezela ngamaphoyisa uma kuphephile. The state correctly conceded that there is no requirement that all movement of any voting material by an employee of the IEC requires a police escort. Authority to move voting material was clearly given to the accused by virtue of his employment contract referred to Exhibit C. This was confirmed in the uncontested evidence of Ngobese and Masenga. Inhlangano yezokhetho i-IEC isamkelile isinqumo senkantolo. Well, siyasamkela isigwebo senkantolo bekuhleli kuindlela esibona ngayo thina siyikhomishini. Kodwa bekufanele sihloniphe umthetho weinkantolo nokumthetho wokuqula amacala sulandele ngokugcwele. Yingakho ke siye sakwazi ukuthi siliyeke leli cala lihamba unyaka wonke lize lifike la likhona. Kodwa isinqumo siyasamkela ngokuthi siqinisekisa lokho besikwazi ngoba lo obebekwe icala wayesemthethweni ekutheni usebenzela thina kwakufanelekile futhi enze lo msebenzi ayiwenza. Iqembu lomkhonto wesizwe lithi lishaqekile ilesinqumo. We've got mixed reactions. One, si shocked ukuthi nje banesibindi esingaka i-judiciary South Africa. Kodwa futhi nakhona asithukanga because siloke sishile as umkhonto wesizwe ukuthi kukhona okungahambi kahle nge-judiciary South Africa. It's biased against the levers that are in power. Ezindabeni zo-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Inkampani kaloliwe kwichweba laseRichards Bay isandeke isivumelwano sokusebenzisana nenkampani Grindrod SA kanye neyamakhosi Resources ezokwenza komsebenzi ukuthuthukisa ichweba ukuze likwazi ukwamukela umthamo omkhulu okwamukela ke iziqukathi impahla ezizobeke zithwele impahla ethunyelwa neqhamuka kwamanye amazwe. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi ukuthuthukisa kwechweba laseRichards Bay kuzobamba iqhaza ekufukuleni umnotho wesifundazwe kuphinde kudaleke namathuba omsebenzi. Lesi sivumelwano sando uloliwe echwebeni laseRichards Bay kanye nenkampani uGrindrod SA kanye neyamakhosi Resources. Kuhloswe ngaso ukuba ukuthuthukisa kwechweba laseRichards Bay ukuze likwazi ukuba libe nomthamo wanele wokwamukela iziqukathi ama-container azobekethwele impahla asuke ku-50,000 ngonyaka aye ku-200,000. Lolu hlelo luzodla imali engango-285 million wamarandi. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli obeyingxenye lomcimbi uthi ke leli igxathu elizokhulisa kumnotho wesifundazwe. The KwaZulu-Natal Maritime Strategy calls for better efforts to grow the economy and creating employment by focusing on raising exports. It is thus an honor and humbling to be invited to such a milestone that is significant to the growth of our economy and another
of our produce. The launch of the facility operator agreement at the port of Richards Bay is a testament to our collective efforts to boost economic activity, create jobs, and stimulate growth. Ukuthuthukiswa kwaleli chweba likaloliwe Richards Bay kuzokwenza ukuthi kube lula ukuthi KwaZulu-Natal yamukele ngomningi noma ke ithumele impahla emazweni angaphandle. Siyajabula ukuthi namhlanje sesize saqoka inkampani ezimbili ezihlangene zaba iconsortium. Lapho ke uGreen Road osebenzisana nenkampani eyaziwayo kakhulu la kule ndawo la yaseMhlathuze eyamakhosi. Uhlelo ke abazolwenza la ukuthi kwakhiwe iterminal ezokwamukela lezi ingqokathi eziqhamuka emazweni angaphandle futhi kuzoba isona isikhungo ephumela khona ingqokathi ezisuka ezweni lethu eSouth Africa zibheke kulamazwe angaphandle. Kuningi ke okuhwetshwayo kuleli chweba kuzobe kuyaqala ukuthi samukele ngokusemthethweni inqokathi kuleli chweba lase Richards Bay. Inkampani Green Road kanye yamakhosi resources zithembisa ngibamba ke iqhaza ekudaleni kwamathuba omsebenzi. Actually localize employment opportunities. In our facilities we average over 95% local employment in our facilities. And 5% actually we embark on training to make sure the skills transfer so that the facilities that we operate are 100% run locally. So be assured that the beneficiary on the employment side of this facility will be the Richards Bay communities. We mustn't all come in to take a piece of the existing cake, but our participation must grow the cake so that many other businesses, many other people can also get benefits from the growth. You know, when we talk inclusive growth. Uhlelo lokuthuthukiswa kwaleli chweba kulinde kuba ke kuthatheke iminyaka emibili ngaphambi kokuba ke luqale ukusebenza. Ezindabeni ze1KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eRichards Bay. Nakuba ke isimo sesibuyele kwesejwayelekile kodwa abafundi abaningi babonakala behamba nemithwalo yabo bebuyele emakhaya emva kwezigameko zokudlengulwa kwabafundi abathathu besikole ke ibizimali esenhloshane eNkandla. Nakuba isimo sibonakala sibuela kwesejwayelekile sekuqhubeka ukufunda nokufundisa esikoleni ibizimali nokungesinye seyikole esenza kahle kakhulu kuyimphumela kamatikuletsheni kepha sithema sifika namuhla ekseni sabona abafundi bethwele imithwalo abanye baveza nokuthi bahamba bashiya kulesikole ngenxa yokusabela impilo yabo sibe sesikhuluma namalunga omphakathi akuyona le ndawo yasenhloshane khona lapha eNkandla azwakalisa ukuphatheka kabi kanjalo nokujabha ngalesenzo esenzakalayo endaweni njoba kunomsolo okuvela ukuthi ubengenela abantwana ezindleni abaqashe kuzo abanokubeze ngokucansi. Singumphakathi wasenhloshane esikhathazeke kakhulu ngokuba lento inhloshane indawo enesithunzi kakhulu, indawo ehloniphekileyo from 1991 if I'm not mistaken, indawo nje eyaziwayo kuphe edumile izwe lonke. Ikakhulukazi inhloshane idume injalo inanesikole la ibizimali. Isikole ibizimali ngicabanga ukuthi yaziwa iSouth Africa yonke and idume ngemphumela emihla ngokukhiqiza ama result amahle. Manje lesihlava esifuna ukuvela kulonyaka asazi ukuthi sivelaphi, asazi ukuthi lo shopping awuvelaphi, asowazi ngempela ukuthi ngawuvelaphi. Ingane njengamanje ziyahamba kubuhlungu ukuthina, kubuhlungu futhi kubazali beingane bokuhamba. Nathi sazizolana nabo. Kodwa ke sesithembisa ukuthi ngoba nakho sizwa ukuthiwa ubanjiwe. Siyacela ukuthi ke naba namaphaphu phezulu bewehlise sisenhlelweni zokuthi sikadila silali busuku nemini. Sibe sesikhuluma nenduna yesigodi sasenhloshane okuyinduna ubaba uMyaka naye ozwakalisa ukukhathazeka njobe vezela ukuthi abanye babantwana basuka kwezinye izindawo nokushiya abazali babo bekhathazekile kakhulu kanti ubeseveza nokuthi bayafisa ukuthi bakwazi ukuthola usizo ikakhulukazi amaphoyisa njobe nabo sebenalo uphiko oluqaphayo ebusuku oluqinisekisayo ukuthi ngabe abafundi baphephile yini. Ngalokho ke sizizwa sikhathazekile siwumphakathi nesizwe sonke saseNkandla nesizwe sonke sakwaNgono sikhathazekile nje siyadinga usizo, sidinga umphakathi namaphoyisa akhona siwatshelile nawo nanka ahamba edlula enza ube
asiqaphile isimo nathi siyasiqapha isimo. Ngokuzwa kwethu ke umsolwa ugcine ebanjelwa khona eThekwini, kodwa kuvela ukuthi abemboni amatekisi akhona lapha endaweni yibo ababe nesandla ekuthina agcine kwazi ukuthi abanjwe, kanti sibe sesikhuluma nomunye onguhlalo wemboni yamatekisi akhona endaweni ubese sichazela kabanzi ngokuthi bamthole kanjani lo msolwa okuyena obese khathazile endaweni. Sizwe ubhlungu obukhulu ukuthi izingane zethu ngoba mazi lapha akuzona ezohamba kusuke kuyizethu. Sasukuma ke njengemboni yamatekisi sangalala ubusuku bonke kusukela ngayo umhlangano wangesonto. Sifuna lesigila mkhuba sagcina ke sisebenzana namaphoyisa angaseThekwini Hillcrest sagcina ke sibanjwe isigebengu izolo. Kusukela ithimba le1KZN TV lifikile kuyona le ndawo yaseNhloshane, amaphoyisa abonakala ehla enyuka ukuqinekisekisa ukuphepha kanjalo nokuqapha isimo njoba isibonakala isimo sisibi kakhulu kuyona le ndawo. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eNhloshane eNkandla. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele zona indaba ze1KZN TV nazi ke ihlokano kwizona ehamba phambili osuku namhlanje. Idumele iMK inkantolo ivuna owakwa IEC ithemba ngamathuba omsebenzi eRichards Bay kanti ingebhe ngawokudlwengula esikoleni esenkandla. Ufuna kubulungiswa mama abantwana ababili abaneminyaka eyi14 bamantombazane abadlungulwe ihlobo sasemndeneni. Umama womntwana onama30 ubudala waseNyanda eZulu ePortshepstone uthi ke wabona ngokuthi abantwana bakhe bechama igazi ukuthi ke kukhona ongahambi kahle. Lona wesifazane uthi ke wayekade sesibhedlela ngesikhathi ke ihlobo sidlungula izingane zakhe. Uthi ke kumzisa ubhlungu ukuthi ke usekubhaceni njengoba ke umsolwa esacanasa ngaphandle kanti nomndeni wakhe uyamsongela. Uthi ufuna ubulungisa umama wabantwana ababili abadlwengulwe isihlobo sakhe engeke simdalula ukuvikela abantwana. Labantwana abaseNyanda eZulu ePortshepstone baneminyaka 4 ne10 kanti badlwengulwe ngesikhathi umama wabo esesibhedlela ekade kwazwe isoka lakhe lamlimaza. Umntwana lo uyachama sichama esikikini, uma echama uqhamuke igazi liningi. Lo na 10 ngibuse ke ngiyabuza ukuthi elikabani ngeke abesathi yena elakhe unesicheneni, then bese ngithi ngiyabona nalomncane unesicheneni ulo ona 4 ngihambe nabo ngizama utotuba ngekliniki. Uthi izingane zachaza konke ngokwenzeka. Uma ebefika kuyena bafike abakhipha ifone avenza imovie ye6 ababukise le movie. Uma ebabukisa le movie besathi nibatshiwe na, athi uNondle ayicha malume yini leyo, abesa abafake imino ke meshuno ukuthi aqale ngaye amfaka imino ngaphansi asuke kona uNondle angene kuStufuza athi suka bebafaka into yakhe ke abafaka lo meshuno uthi wayebalala esempedeni athi abavula amathanga abesafaka into yakhe. uStufuza uNondle bemfaka ngaphambili nasemumva emlomeni, basho ukuthi bechama amafinyilo anosawoti. uStufuza bemfaka phambili amfake nemino abesamchamela nomlomo. uNondle ke yena shuthi njengoba amfaka ngemumva wamenza kathathu yena ngemumva engaphambili emlomeni. uStufuza wayenza kabili lento eyenza ephindelela kabili. Uthokumzwisa ubhlungu kakhulu ukuthi akazi kuqhubekani ngecala njengoba umsolwa ecanasa ngaphandle. Noma wakhe ngala uyasonga uthi uma wakhe umfana wakhe meke wakwetshwa uzobulala mina nezingane zami. Uyena manje umzali engabe ulungisa indlela yokwenza nendlela engabwenza ngayo ukuthi atechnishe thina njalo sisiyasaba kwani uyasabisa. Uthi ufuna abantwana bakhe bathola usizo njengoba bebhekene nezinselelo. Izingane zami azikho right. Izingane zami azitholanga usizo olufanele kodwa zibe zikuma social worker. Uyabona uLokhuzana uSocial worker ngamgcina enkantolo eyonginika izingane. Akukho kunye ngikwazi icase number ngena kuyena. Yonke ama-case postpone kuthiwa nthwana konke ngena kuyena. Kufuze ngabe uSocial worker usanami angazi noma mhlawumbe indlela yokusebenza ukona konke ngingedwa ngiyahola igranti yalabantwana
ngiphila impilo yami ngiyi-1 ngoba umuntu wesilisa ngithi ngiyaphila uyangihlukumeza ungenza yonke into ngiphila kanzima why social worker ngangisizi kuze kufike kupheleni wenzakalani ngezingane zami yini izinja lesesilengulwe kanje sinje ingane zami azikho right futhi angiboni uyophinde zibe right ngoba ithatha isikhathi bazinqome kuma social worker akho counseling akho nothing ngicela usize ingane yami sizakale zombili kubonakala ukuthi unani every day lo uyakhala ngenkaba omunye uyazigakhela khona into ezintsha ezenzeka kubona yini kanti cela usizo ke ngicela ukusizakala ingane zami kwenziwe ubulungiswa ke ingane zami zonke ethinto amaphoyisa esifundazwe aluleke ngokuthi umama wabantwana akaye police station ukuyothola yonke imininingwane ngaleli cala njengoba engazi nanokuthi kwenzakalani ngalo futhi engenayo necase number lo mbiko beniwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi Kuhlonyiswe abafundi kanye nentsha engasebenzi ngolwazi oluthinta amakhono angabalekelele kuba ke baqasheke uSandile Mahlaba oyisikhulu esiphezulu kwinkampani yezobuchwepheshe Microsoft uthi kuyezeke benovalo lokuphela kwemisebenzi uma kuxelwa kwezobuchwepheshe kepha ke kuyisidingo ngakho ke intsha mayihlomise ngayo eminyakeni emihlanu ezayo iningi lemisebenzi lizobe keselenziwa amaroboti ngobuchwepheshe besimanje manje lona umyalezo oshunyelwe kwabe beyingxenye yokuhlonyiswa ngolwazi ngamakhono abangawafunda ukuze ke basilungiselele lesikhathi futhi baqasheke ngoba nje becabanga ukuthi bangaba amaloya ngiyazi mina makuphela iminyaka emihlanu amaloya kube sekuyi-AI nje sikwazi ukuthi yenze into eyenziwa ama-lawyers namhlanje so bekubalulekile nje ngikwazi ukubabonisa ukuthi befunde esikoleni kukhona ama-skills abangabashoda ngawo esikoleni kodwa ayakwazi ukutholakala online ngoba phela iy'ngane ey'ncane manje zinayo yonke ama-cellphone zinayo yonke into ziyakwazi kwezi zinto online so bekuyi-advisa nje ukuthi ama-careers ashintshile nanokuthi ukufunda kusakhona esikoleni kuphela uyakwazi ukufunda online usebenzisa ikhompyutha yakho usebenzisa ifoni yakho as long as khona network uMahlaba uthi-ke yize kunovalo lokuphela kwemisebenzi ekhona kepha ezobuchwepheshe zidala-ke amathuba amasha ahambisana nokufuduka kwendlela yokuphila ama-challenges umhlaba wonke unama-challenges afana ngogesi nangamanzi kodwa kumnandi kunakho konke iyona futhi le technology ikwazi ukuproducer iy'ndlela ezinye ezintsha esiyibiza nge-alternative power ngamasola iyona technology yonke leyo so vele ukushintsha kwalo mhlaba vele ukushintsha indlela esenza ngayo ikona okuvula amathuba amasha ayaphambili and i-technology yohlala ikhona njalo so kuyinto enhle kakhulu abanye bayasaba-ke base soluza imisebenzi madoda ubani manje shayela umgwaqo umgwaqo oshayelwa irobot ngoba sekhona imoto eyishayelayo lona ikona okudingekayo kusho ukuthi yikho ngithi iy'ngane zifanele iqale ifunde early nge-technology ngoba kune-demand eningi yemisebenzi le ifuna technology abekho abantu abakuyona abafundi bezikole ezibalelwa kuma-50 ezivela ezindaweni ezisemakhaya bathi-ke lolu lwazi luyabalekelela ukuhlomela ikusasa ngokwami that also broadened my point of view in umsebenzi engifuna ukwenza which was i-law because ngumuntu othandayo defender and also who's very debative so nalokho ngokwako kungenze ngabona ukuthi no if nginomsebenzi engifuna ukwenza kumele ngibone ukuthi engabe sikhona yini i-AI noma isikhona i-robot esikwazi ukwenza lo msebenzi kangcono kunami umsebenzi yakhona izovaleleka eminye njengoba abanye befuna ukuba amaloya abanye befuna ukuba udokotela chaza ukuthi nalabo bafuna ukuba othisha bazoba khona vele othisha abazothatha ama-robot abazothatha indawo yabo which iyadisappointa kwabanye abantu kodwa-ke into engiyifundile ukuthi ne-social media namafoni ayasiza ungakhona nawe ukwenza i-app yakho abantu beyithande nawe wenza imali ngaleyo app which nami engicabanga ukuhamba ngekhaya manje ngokwenza lolu hlelo lwezinsuku ezimbili osekuneminyaka emihlanu lesingathwa umasipala iTheku nonyaka luza esikhathini lapho kumenyezelwe imiphumela yocwaningo engemihle ngokwantuleka kwamathuba omsebenzi kuleli silande ochwepheshe abakwazi befundise ngama-skills adingeka manje ukuthi yimaphi nokuthi ukuze uwathole lawo ma-skills wathola kanjani ngoba inkinga kusikhona ukuthi umsebenzi awukho ukhona umsebenzi but abantu ama-skills are-relevant to umsebenzi okhona kabanawo ey'ndabeni ze1KZN TV kube kuntombi khona mvubu eThekwini.
Inhlangano engenzi inzuzo iWalkaway Foundation inikezele ngemfaniswano yesikole kubafundi abangama-80 ezikoleni ezimbili eGungundlovu, eMvutshini Primary School kanye neNzuza High School. Le nhlangano ihola lolu hlelo luka Back to School ibambisene nenkampani South 32. Inhlangano engenzi inzuzo iWalkaway Foundation ithi lolu hlelo luka Back to School ilwenza kweminyaka yonke lapho kusuke ihambela khona izikole ezahlukene, lapho kusuke ihambisa khona uxhaso lwemfaniswano wesikole. Namhlanje sizokwenza uBack to School campaign okuyiprogram esiyenze njalo ngonyaka. Sivakashela izikole, sicela uthisha omkhulu ba-identify izingane eziqhamuka emndenini edinga ukulekelelwa with uniform. Ebese beyasinikeza ama-list ebese sihamba sinqonqoza eminyangweni e-right noma enamandla ngoba thina kwi-organization yethu asinayo imali noma sikakafandwa. So kulonyaka sithola usizo ku South 32 basilekelelile bazonikeza izingane iuniform izingane ezu80. Sase sathola ilist from iNzuza High School neMvutshini Primary School. Shuthi 40 kids will benefit from each school. Le nhlangano ibibambisene no South 32 idlulisele ngesikhathulo ezingama-80 kanye neziphatha zamakhazi ezikoleni ezimbili kule ndawo eNzuza High School kanye ke naseMvutshini Primary School. Iprogram namhlanje ifola ngaphansi yama focus areas ethu esinawo esa32 of which education and leadership. Siyaba namanye ama program afola ngaphansi kwaleyo program, but leyo winter school supports ingenye ama program esinayo ebenefits abantwana abaqhamuka emphakathini. Mhlambe to give a background kancane shortly on the program. Iprogram esenzayo lena njalo ngonyaka la esixhumana khona kwesinye isikhathi no Department of Education esilekelela ekuthenini sithola abantwana abaqhamuka emakhaya la bangakhoni khona ukubalekelela ngeuniform ephelele. So kulonyaka uWalkaway Foundation ubusibhalelile nawo kwasho ukuthi vele ngoba iprogram esinayo iqhubekayo then sase sazamukela lezi zikole ezu2 after sebe motivateile ukuthi kungani mhlambe behlonze lezi zikole ezimbili. Sesabafaka kwiprogram, so kule program kulonyaka kuzobenefits abantwana abawu240 ezikoleni ezu6 ezi under uKing Cetshwayo. Lezi zikole zichaze lokhu ke njengokuzohamba ibanga elide kubafundi ukuze babhekane kalula nezifundo zabo. Siyaqonda ke bafowethu ukuthi izikole ezisemakhaya zihambisana nobubha, ingane esiyifundisayo imizi noma amakhaya evela kuwo kuyentulwa kwezinye indawo bathatha intweni. Kodwa ke uSouth 32 ubambisene noWalkaway usikhiphile ebubheni wasenza abantu ngokuthi uzokwenza lo mnikelo wokuthi abantwana balesi sikole bahlomule ngemfaniswano ewu40 ongama-40. Ngakho sithi nje isandla sendlula ikhanda bafowethu, kuyamangaza lokho esikubona kwenzeka usuku namhlanje. Izindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eMvutshini. Siphinde futhi sayitolo sibe siqhubeka nezindaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukelo sabukele zona ke indaba ze1 KZN TV sikukhumbuza bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Idumele iMK inkantolo ivuna owakwa-IEC ithemba ngamathuba omsebenzi eRichards Bay kanti ingebhe ngawokudlwengula esikoleni esisenkandla. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.04 maqhathiswa nedola laseMelika libu-24.19 maqhathiswa nopondo waseBritain libu-20.36 maqhathiswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona lu-$3,215.18 i-ounce olongahluziwe wona u-$65.54 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi Kaizer Chiefs Nesreddin Nabi usephindeke waxeka bezindaba ngokugagula ngekusasa lakhe kuleli qembu ngokungafanele kulandela komdlalo wabo abawudlale ngokulingana neSekhukhwini United ngegoli elilodwa ngapha nangapha. Lo mdlalo kowuphinde wanciphisa amathuba amakhosi okuqeda isizini ebalwa namanye amaqembu ayisishiyagalombili aphezulu kwelokhu Betway Premiership. Unabi uthi le mbiko yabezindaba yokuqagula ngekusasa lakhe idala ukudideka ngisho kwiqembu lakhe imbala njengoba ke ethi yena ngokwazi kwakhe kayiqhamuke kwisikhulu zeqembu kepha ivela kwabezindaba. Umdlalo olandelwa weChiefs izodlala nePolokwane City ngomgqibelo. Nasike isimo sezulu esikalindeleka.
mbukeli-ke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasi isikhathi esifanayo sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.